Hayi kahle kahle phela mina wami unyaka wakaqali. Angikaqali lo nyaka nje mina. Ngisese Africa nje ngidlela ama grapes ngisatshapasa nje mina. Unyaka wami nje uya ngasekupheleni manje njengoba kuumhla ka4 nje namhlanje. Mina ngokwama mental faculties ami nangokwe highest reasoning yami angithi mina ngikholwa lokho engifuna ukukukholwa njoba nawe ukholwe lokho ufuna ukukukholwa. Umuntu ukholwa into ayifunayo phela bese ifaka kwi pedestal yakhe na kwi weighing na kwi scale sakhe ayikale aphinda ayitest aphinda ayiprove bese ayikholwa. Wena nje ukuthi use South la are you sure of that is South lo phila kuyona? Are you sure? Khona ukuthi namhlanje uzu4 okwangempela uneqiniso lalokho. Ubani waqala wathi manje iqala la izinto ziqala la ubani? Khona ukuthi manje lesi ngalesikhathi obuka ngaso le video ngempela universal isona leso sikhathi izinto ziqala lapho ubani waqala wameja. Uyazi ukuthi nengane yazi into eyitshela unina mefuna yazi leyo nto noma abazali bayo nje mabefuna yazi ukuthi eyakasibanibani bayitshela lokho. Uyazi khona abazali abatshele izingane zabo ibonga ezirong ngoba babefuna ukuthi zazi ukuthi zeza kwasibanibani. Kusho nawe ke on a universal scale ngenzeka ukuthi wazi lento laba babesile kunawo ababefuna ukuthi uyazi ngenzeka ukuthi khona okunye ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Uyabona mfethu lento yesikhathi into emental leyo. Yabo yonke into ekumele ukuthi uyikhumbule nje. Qala yonke into ekumele ukuthi uyikhumbule before iexist. Leyo nto ayikho real. Even igama lakho nje kumele ulikhumbule before ulisho ukuthi ubani. Manje uthi wena ukunaka lokho ukuthi kumele ulikhumbule ngoba usuphinda phinde kaningi ukuthi ulazi. Yabo akusakuthatha isikhathi. Kodwa into ongayijwayele kuthatha isikhathi ukuthi uyikhumbule. Yabo. Uyabona nje emnganeni bakho ungakalijwayeli igama lakho. Lalikhohle igama lakho. Ngitshele mina. Lalikhohle igama lakho. Kwaye wayahamba walijwayela ngoba libizwa njalo. Ayikho ke real leyo nto. Ungashintsha futhi ube elinye igama mawuthanda. Nayo ke lento yesikhathi. Ya yonke nje into mfethu ufuna uyikhumbule. Wazi ukuthi ayikho real. Nakho nje ukuthi lo muntu uyamthanda kumele ukukhumbule lokho ukuthi uyamthanda. Angikho ke lapho let me not extend this thing too far ngoba uzozulahleke. Ngikulento yesikhathi kahle kahle. Yabo mangabe kuukuthi this is a vacuum guys. Yabo this is a vacuum. Kune vacuum la. Akukho mina la ngizokwazi ukuplace khona ukuthi inorth le noma isouth le noma east le akukho. Kumele kube ne point of reference before ngikwazi ukwenza zonke lezo zinto. Even isikhathi siqalaphi. Some people they did what they did and then we find ourselves sesila sesikhona manje. Angithi uyazi ukuthi kune country sebenzisa ikhalenda elino 13 months. Uthinike ngapha. Uthinike ngapha. Ayikho leyo nto eyakhe ile khona noma eyakha ayikho eyabe ile khona. Khona into ezenziwa ama-Roma, khona into ezenziwa ama-European. Okusho ukuthi wena iba open minded ukuthi lezi zinto ozaziyo kungenzeka futhi ukuthi khona ipossibility yokunye. Wena odecide ukubambelela kulokho ngoba unefear yokuthi uma ngabe uza ulalela okunye ukuzochallenge lento oyaziyo wena, lento oyaziyo wena uyithatha ukuthi wena uzobona ngathi ulahlekelwa i-identity yokuthi manje awusazazi. Ngoba manje ifear nje yokusaba uku-assimilate something new ngoba ubuthi izochallenge what the old that you already know. Into engasizi ke leyo ke. Iba open ukuthi ufunde. Ngiyazi bese kunabantu abanama open arch na kuma charts abo masiba readela ama charts. Labo bantu vele they are so obsessed. Ba obsessed nje kakhulu ngendlela abacabanga ngayo bona. Kunzima kubona ukuthi bese assimilate something new. Yabo. But ke iba open minded. Yenza your own research, vuma ukuchallengeka, challenge the old. Ayike. Angiqhubeke ke nalenkulumo yami. Ukuthi ithini lenkulumo le? Ithi lenkulumo le. Ngisayijabasela nje kanje. Unyaka wami mina uyoqala ngomhla ka22 January, yabo? Why? Ingoba into real when it comes to time iyodwa engiyazi ukuthi real.
ile yokuthi ama celestial bodies nama cosmic event enza sure ukuthi leso sikhathi kuyileso sikhathi wena whether ukubiza lokhu kwamanje ukuthi ihlobo noma ukubiza ukuthi ubusika, it doesn't matter, i terminology oqhamuke nayo wena leyo. Kodwa iqiniso lithi into eyenzekalayo manje la esikhona, whether uthi wena ise north la noma uthi ise south, it doesn't matter. Kodwa into ematterayo ile ethi izihlahla ziyahluma, izinambuzane ziphumile, imvula ziyana, uyayizwa lonto, kukhona omango bathelile kunje event leyo, i-cosmic event, izinto ezenzeka emhlabeni lezo ezisho ukuthi njengamanje sekulesi sikhathi. And ayiqali lento kwenzeka, iyaphinda ngoba i-universe i-fractal iphinda into eyodwa on different levels, kodwa iya spiral, time is spiraling, yabo. So ke iyona into eyiqiniso leyo ke, whether wena uthi u10 ebusuku noma uthi u9 akunandaba lokho. Into eyi-universal event eqondile lento ukuthi ilanga selisithekile ngali, umhlaba usubheke ngala awusakhanyiswa yilanga. That is the truth. Ukuthi wena ke uthi ngase kuqaleni kobusuku noma ngase kupheleni kobusuku, isikhathi leso ukwakho lokho. Thina sidila ne-cosmic event okuyiyona. Wena usufuna i-precision masiwenza njalo, uyangizwa yizo lonto. So that is why ke mawuthola ukuthi ngifundela abanye abantu ama-charts abo, thola ukuthi athi umuntu ayingeke changes uyaloya. Wazi kanjani lento leno? Ungibuka apha la ungibuka khona. Ngithi mina lalela. Lento engutshela yona iyenzeka, ngithi wena ukanje. Angithi wena ukanje uyahala, wena uhalela lokho wena. Angithi wena ukanje kubuka. Hayi bo changes. Omunye uzathi wena ngeke yabo, abanye baba fascinated. It's not like ngisuke ngikhuluma into mhlawumbe ngidonse emoyeni yini. Ngikhuluma ngayo lento engikhuluma ngayo manje. Ukuthi wena njengoba uzalwe ngalesa sikhathi, lokho kusho ukuthi ngalesa sikhathi ilanga lalikuphi and lala likhona kukunikeza yipi ama genes wena, genetically wena kwenzani kuwena lokho, ngoba i-universe isuke kuliphi i-energetic flavor ngaleso sikhathi. So wena ne-universe into eyodwa vele, yabo. Ilezo nto ze-universe zuwena mfethu, njengoba lalilapho nje kusho okuthile ngawo. Njengoba la ukuba kwe-celestial body endaweni ethile thina kusinikeza certain consciousness experience, kusinikeza experience esithile kwi-consciousness lokho, yabo. So that is why ke ngisebenzisa ama-cosmic events. Yabona njengoba ngithi unyaka mina uyoqala ngomhla ka-22, it's because ngomhla ka-22 kuzobe ku-gate 41, ilanga lizobe li-gate 41. Yabo njengamanje ilanga liku-gate 38. U-gate 38 it's a gate of fighting. It's an adrenaline. Leya gate ikwi-pressure center noma i-root center ye-pressure to fight for what is worth fighting for, yabo. But alakabikho njengamanje kusafayithwa, kuseyisikhathi sokufight, yabo. Abanye bayafighter, we are wrapping up things and we are still going to rest. Sizoyiqala kahle izinto mase li-gate 41 ngomhla 22. Sesiyaqala ke lapho wa pushing. Ngoba u-gate 41 is the gate of what? I-energy yani leyana ye-contraction yokuthi ucrave for a new emotional experience as a human being. U-gate 41 wenza abantu, it's a start codon. Yezo masikhuluma kuma-codon ke, ama-codon lawa 64. Yona u-gate 41 umele i-start codon. Yini start codon? Yona le esithi starts the process. Masikhuluma ngama-genetic ke manje. Yayizwa lonto, ngoba i-flavor esuke ikhona kwi-universal consciousness yileyo flavor ukuthi we start things, we have that adrenaline pressure to experience something different. Before that 41 kusuke kade kukhona u-gate 60 okuthiwa i-gate of acceptance or limitation. Othini? I am aware of the limitations that I have. I am aware of the old and now I am craving for the new, or I need to overcome the old and embrace the new. Yabo, i-energetic flavor leyo isuka kwi-consciousness, divine consciousness iza kuwena bese uzizwa ngaleyo ndlela wena bese kwenzeka into ethile kuwena. Okwamanje thina siya ngasekupheleni konyaka.